Ipakishe inhliziyo yami izikhathi eziningi, amazwi angashiwongo, izimpi ezingaphelanga. Ngahlala isikhathi eside ngingazinaki izimpawu, ngibiza amanxeba uthando njalo ebusuku. Ngathandaza ngoshintsho, ngathandaza ngokuthula, kodwa kukhona kimi okudinga ukukhululeka. Makunikela konke ngalahlekelwa izwi lami, manje ubuhamba sebuyisa inqumo sami esingcwele. Lokhu akusiyo inzondo, akusiyo ubuzila, ngikhetha ukuphila buloku. Ngifundile intengo yokuzinciphisa, angisakwazi ukuwa futhi. Sebuyisikhathi ngiyavuma emnyamo, ungangivimbi. Angisakwazi ukopha nakuthanda kakhulu, ngahlala isikhathi eside, kodwa ubuhamba manje bushububa namandla. Ungangimbengi ngibuye, ungabamba igama lami. Ikhetha ukhola bulo buhlungu, lokho abusina ukulahlekelwa, lokhu inkululeko. Sekuyisikhathi khetha ungangingivimbi. Saba lezi nsuku ezinhle angeke ngiphile, sihleke kwaze kwasa, kodwa uthando akufanele luzwakale njengempi. Langalufundisa inhliziyo ukuthi izinyembezi zingezani. Angikuzoli ngazinge ezinye izingadi ziyafukuze sikhule. Lokho kusipholile kumfundise nikudingayo, indawo ephephile yokuthula kwami. Angifuna ukopha kumuntu omusha, ngenxa yobuhlungu obungaqala nabuye. Angivumeli kusrawu ngibhala igama lami, noma iguli kusasa lami libe isola. Sekuyisikhathi ngikhetha indawo ephakeme, ungangivimbi. Senginitholile izwi lami, yabukhulula, yazikhulula nami. Lezi ngilingweni uNkulunkulu angazihlosanga. Ungangijayi ngivumele ngiphole, lokhu buvalelisa bukhotho buyiqiniso. Ngihamba nezamna esikhulekile. Sebuyisikhathi ngethembo yaqonda, umthandazo uthamile bukhulumayo noma uthulwayo. Nkulunkulu pholisa inhliziyo yami lapho ibuhlungu khona. Sangibulula ngangikwenziwe ukuhlukana, ngifundise ukuthethelelo okuthandekile, ukuthi ngadluliseli lobu buhlungu babanye. Susa intukuthelo, susa ukwesaba, ngithelela laphansi kobuba uthando lusondele. Makumekimi lokho kwangilimaza, khetha ukuthula, khetha inkululeko. Langubuthisa njengoba ngiyabuyekela, abukhozi qalekiso buvela iqiniso. Ubuphela kusho ukuthi uthando lwehlulekile, kwesinye isikhathi kusho ukuthi sisidisiwe. Yekukhanyeni misoba right, pholisa lapho wathinta khona. Ebuyiseka izingqeme nazinikele kakhulu. Ngiyabuthetele, ngiyazithethele, lena impumelelo yami. Hamba ngethi siyenomusa, ikhola ngesikhathi sika
phela umphefumulo uyaqhubela. Sebuyisikhathi futhi ngiqina